Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalume oGugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume oGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento. Imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kushona manje ukuthi wayamanga. Umalume oGugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume oGugu angiphiki umalume oGugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli. Waphuma ePostoli wahamba eZiyoni. Waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonto khona eWiseli. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Bandla sisi angifuni uqamba amanga ngifunde esinye isifundo ukuthi mawusukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni kuyaphoqa ukuthi yangoba isikubuhlungu inhliziyo yakho. Kodwa egcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo enye ina 8 years enye ina 9 ezabafowethu. Kodwa ama ingafiki ithi auntie nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami. Angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma. Ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma. Senguthula nje ngize ngife. Kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu.